Ngiyazi ukuhamba kamfowethu uMkhuseli emhlabeni kusigqeme ngeqiwa ntwala ingozi. Ithi ayibe ludume uma ngicabanga izinkumbi zabantu ababekhuluma okuhle kodwa ngaye. Iningi labo labe lisebenza naye kwinkampani yokuvuselela izimpilo zabantu zidlondlobale ziye eqophelweni eliphezulu. Kwakungathusi ukubona umuzi kababa ukhula ngaloluya hlobo ngoba lokho kwakufakazelwa ngamandla wayenawo ekwakheni isizwe esibumbene. Ngakhathazeka kakhulu uma ngibona wena ukhala makoti wakithi. Ngoba ngabe ngazi kahle ubuhlungu obuzwa ngaphakathi. Lobo buhlungu engabufanisa nobembase egawula izimpande zomuthi. Uzinqinda amandla zingabe zisathela izithelo zengomuso. Lobo buhlungu engingaphinde ngibufanise nobegeja likagandaganda elipetula umhlabathi usale nemisele eyogcwala amanzi linde izitshalo zethemba. Ungabusakhala MaMhlongo, ngikhona mina ukukwesula ngisho nezegazi izinyembezi. Ngizommela umfowethu kubahlaseli bempilo yakho nabantwana kanye nomuzi wakithi. Ngiyazi kule minyaka emine uhleli uzilela umfowethu kuningi okubonile kimi. Ngibe nani nabantwana bakamfowethu lapho nikhala. Lokho bengikwenza ngoba ngifisa ukuvala isikhala sikamfowethu uMkhuseli ezinhliziyweni zenu. Ngiphoqelekile ukukhulisa uBhekumuzi ukuze abe yindoda enesibindi nebeka ikhaya phambili. Ngiyathembisa ukumtholela umakoti wakho ozokunakekela MaMhlongo. Asebenzise amandla okwethula nokukuthwalela izinkinga zakho zokulahlekelwa. Ngalamazwi ngithi ngivumele ngikuthande siqhubekele phambili sakhe impilo sivuse umuzi kamfowethu uMkhuseli. Thatha lamazwi njengasemqoka kuMkhuseli umfowethu oyosijabulela isinqumo sakho ngokungaxhamazeli. Wena-ke uyohlala ngentokomalo ekhaya elinemfudumalo.